Labo abazoba nethuba lokubuka le video lo nibingelelayo banomzane Ngcobo onguyise kaNokhoma. Le video ke esiyenzayo namhlanje umhla ka-28 kuNovember usuku esikhulisa ngalo uNokhoma. Simenzela umsebenzi wakhe wokukhulisa nokumbonga ukuthi usiphathe kahle waze wafika leli thuba nathi simbonga ngalo ukuthi usiphathile. Kungekho lutho olubi alwenzile esimsola ngalo singabazali bakhe. Ngalo lusuke uzoba sesigcawini naye nabantwana abangangaye bezithokozisa ngomsebenzi wabo uNtombi. Lengicelayo oseduze naye noma ofisayo ukuthi amthathe enze kahle phakathi kwaleli khaya, angabe umuntu ozoqhamuka ezontshontsha isibaya sakaNgcobo, futhi akube umuntu ozofika beko kwaNgcobo bese ethatha lowo mhlaba. Ngiyacela-ke kwababukelayo kwaNgcobo lokho engikukhulumayo akusikhona komphakathi, bona babuke ividiyo kuphela nje kahle lowo mdlalo ozokudlala, babuke ukudlala kwey'ngane, benze lokho-ke okufanele nasesigcawini lapho bedlala khona phela abantwana. Ngiyabonga.
Sengakhula ngabangaka ngaba indoda luthando lwe. Ithi mboka kuwe ntombe komakhuza nawe jahala kwamthunzi ngithi. Inkosi mayinandisele kuko konke lokunawo.
sengathi ningaqhubeka le phambili ngothando loninikeza lo njani bazali ba Right.